Awuyangena. Uzikhona usomnyama. Uba usomnyama. Ulo ulindo. Oh ya ya. Khona lapha endlini. Ngiyabonga. Lindo. Hey, kusipho. Uqhubeka. Sho, isho. Mfethu, ubonile lo post lempahla le lekisho ufezeke ngoma yakhe le ukhalelana. Ngicela wena ngicela. Oh, usho la ishano fana gogo. Hayi hit la sinani ngena kushade kusende. We, yazi ushethi udilithile mfethu. Kodwa khona lo yaphe efikile thiwa indlela. Ngisho i-fast ya. Kingi ushethi mfethu uyajam nje umsifoni inkinga ngayo ushethi mfethu. Cela udownload nampahla leya. Ayingeke nika ivile app lena. Wena uzwe ngoba uthi khona i-app kuthiwa indlela. Hayi, ngizwa amajisa la ngidlula. Wait, ungisendela phela la summertime leya. Awukahle usendela ngendlela. Ngisibo mfethu. Wait, wait. Ozongisendela ngendlela. Ya ukusendela ngendlela relax. Asambe. Yibo khona i-app ethiwa ibu indlela yokushare. Ngiyiqala ke le nto ibu. Ozongihlisa. Ah, mfethu. Ngizovele ngakusendela phela. Umuntu mayincengile uyaxhashazwa. Hayi hayi ngikukholwa fana. Inkinga namanga kakhulu. Asengisowabuza lo ma out. Asambe. Sheshe. Ngidona bapha tholo baba nje ngizwe ngabe lapha hlelweni. Sawubona. Mfethu, ngimbikelelile nje mina mfethu. Awu. Mabheke. Ikhona i-app kuthiwa indlela. Awubatshele mabheke, awutshele umchithi. I-app ekuthiwa indlela. Eh. Hoyi. Ayikho i-app ekuthiwa indlela. Ayikho. Hoyi, ngithatha mina. Hawu. Inina nje ngathi ngidlula la ngizwe ngani ngikhuluma ngayo ukuthi lo nto ngimsendela ngendlela wena. Waphika manje. Hawu. Vele nje ngizomsendela ngendlela. Eh, bayatshela nje ukuthi khona ikhona i-app ethiwa indlela. Bengasho khona i-app ekuthiwa indlela. Bengithi ngizomsendela ngendlela izisambe endleleni kanje. Hawu. I-app ekuthiwa indlela. Abhayiza mfethu lona. Hawu. Hayi mfethu. Ngena hamba eh. Correct. Hayi. Asambe mfethu bayagula la. Eh.